Sanibonana sinibingelele esigodlweni esikhulu eMlambo the School of African Indigenous Science lapho nikhona ephini naphi. Ngiqale la asibonke kulabo abahlale njalo besithinta bethi bayabonga ngezinkulumo zethu esihlale sizethula la kule YouTube yethu kumbe kule social media. Okunye nakho siyazi ukuthi abantu abaningi bahluphekile, niyafuna ukuthi nifike eMlambo munye nisixolele bakwethu. Into yenza ukuthi kubhukhwe ingoba kusokugcwele kakhulu, senzela ukuthi yilona loyo abe nesiqiniseke esiphelele ukuthi uma esevunyiwe ukuthi uyeza la ukuthi uzosetshenzwa. Kube kubike bakhona bangezokhansela bese bevele bengafiki okhansela ukuze uvule ithuba kumbe isikhala somunye umuntu. Inkinga ikuphi ke na engifuna ukukhuluma ngayo namhlanje? Uyazi ngifuna ukukhuluma ngalento njengoba ngikhuluma ngomlambo omunye nje isigodlo lesi. Bayafika abantu Nkosi yami bephuma enhla nasezantsi kwelakithi eNingizimu Afrika. Bethi kodwa ngiyakababa Mkhize ngiyofuna usizo. Mezofuna usizo umuntu asebenzisa igama ejwayelekile uzohlola. Yile igama ke singalifuni eMlambo omunye ukuhlola. Ngoba ukuhlola ikona lokho okukulahlayo kukuqhathe nabelaphi bendabuko. La uma uyohlola silisebenzele igama. Ulindele uthole usizo, usizakale. Awulindele ukuthi utshelwe okungekhona, okwamanga ngoba kufunwa imali. Nazi into engifuna ukuhlukanisa ezimbili. La ekwelapheni kwendabuko khonto ezimbili. Kukhona isintu, kukhona ukuhlola. Isintu asihlolwa. Angiphinde isintu asihlolwa. Uma ukuthi izinto zakho zonakele ngokungalandeli isintu kumbe isintu asilandelwangwa emndenini kumilapho. Into ehluphayo ngesintu ukuthi you don't learn isintu, you acquire isintu. You don't learn isintu, you acquire isintu, meaning ukuthi isintu kufanele ukhulele kusona umncane, hayi kusibambe emoyeni. Kungani ngisho lokhu nangoba okuningi enitshelwa kona maseniya kohlola kogobela izinto ezibanjwa emoyeni kunezinto ozaziyo. Ngizokwenza isibonelo. Isikhathi esiningi uyahamba uthi uyohlola kufike kuthiwe konakele emsamo. Yini umsamo? Iqala lapha indaba. Konakele emsamo, kufuna ngizolungisa umsamo, kufuna ngizokhipha idalwa ngizigeze, ngibe ngiyibuyisela ngaphakathi, kufanele ukuthi futhi sifake abantu abadala. Sithi silapho silungisa umsamo. Yini umsamo? Senixubheke niphelile nimabhuzubuzu, ngabe nishayiswa ibhasi. Ngale ndaba kuthiwa nilungisela umsamo. Ake ngenze kanje. Umsamo bantu benkosi uqala wena. Bese kuba ukuthi wena uxhumekeke kuphi, where are you connected? Uxhumekeke kubaba wakho noma wakho. You are connected to your mother and your father. Na uma wakho inkinga unekhabo nina nekubo. Ubaba wakho naye unekhabo nina nekubo. So kusho ukuthi wena uxhumekeke kubantu ababili baxhumekeke kubantu abane. Bese sikhula lesihlahla from 4 8 8 16 16 32 32 64 njalo njalo. Ngethemba ukuthi uyangilandela. Ngakho ke labantu labo xhumekeke kubona uma kukhona ukuxhumana okwalahleke endleleni kuzokushaya. Ake ngenze isibonelo. Ake ngithi wena qobo lwakho umuntu wesifazane wakhipha isisu. Kodwa manje usuyahamba usiyohlola. Ugobela ngeke akutshele iqiniso ukuthi uyazi wena ngikutshela
yonke into ilungile ethongweni lakhe, inkinga uwe ukhipha isisu. Geza lengane owayikhipha, ithongo lakho lihle liyakhanya alinalutho. Ngeke kodwa kutshele lokho, ngoba inkinga imali. Senguchazile umsamo, bese bakhona into ukuthi sizolungisa umsamo. Obuza ukuthi yini lezolungiswa emsamo na, ngoba kufanele bangithi uzokonakela emsamo. Ngichazele emsamo wakho konakelela, uyazi ukuthi kuboka mawu wakho kwenze ukuthi, uyazi ukuthi uma wakho nobaba wakho abashadanga, uyazi ukuthi lapha kuboka baba wakho kunesalukazi esenza ukuthi nokuthi, uyazi lapha na kwaphehlwa amanzi amnyama, uyazi lapha kwenze ukuthi, uyabona sikhuluma ngethongo manje. Manje umbuzo ukuthi ke kufanele ikuphi masilungise kona na? Ake ngithi uma wakho wakhuliswa isalukazi esithile esingamzali, leso salukazi esithile esingamzali isona esibamba into zakho. Kusho ukuthi umsamo masithi wonakele ngasekhabo mali likama, kumbe wonakele ngasekhabo mali kababa, kumbe wonakele ngakuboka baba. Yabona ngizama ukuthini la, we have to be analytical, singafuhleli nje. Ngakho mawulungisa umsamo, ulungisa siphi isigxobo, which pole on which side. Ngidlule lapha uthi ke wena ke kuzothatha idalwa zikhishelwa ngaphandle ezogezwa. Mayibabo inhlekisa leyo, usewume lapho ofile mawusakhuluma leyo language, ngoba uzicoshaphi. Akuzidalwa ezikhishwa zifakwe la, uthi uzigeza ukuthini, ngoba kufanele utshele umndeni ukuthi lela wemndeni kwaba nomsindo la ekhaya, thola imbuzi ihlanjulule leyo nto sigeze. Kumbe kwaxatshanwa la ekhaya akwenziwe inhlambuluko, two sides yenziwe kanje. Ubaba noma bagcagcanga akwenziwe njani, abagezwe, akugezwe leso sihlakalo ngembuzi abagcagcanga kodwa kwalotshola. Hayi wena bese uthi akushadiswe ubaba wakho noma wakho, uhambe uyolobela ubaba wakho. Ayikho leyo nto. Sidlule futhi lapha bese bakho le ndaba ukuthi hayi funa sikhiphe kufanele sibakhiphe sibangenise. Akwenziwa ugobela lokho. Uma mina nginamadodana, uma la madodana esakhumuzi esifuna ukuphuma, nangu umfana wami uthenga umuzi eCape Town, uthenga umuzi epi, kufanele mina njengoyise ngimbikele umuzi. Uma ngasekho kufanele kuba abafowethu, uma bengasekho kufanele kube mhlambe abozalo njalo. Hayi ugobela ozokufakela idalwa, ayikho leyo nto. Ngidlule futhi lapho bese ngiza kulento ukuthi ke nansi ingane iyaphuma iyohlola. Bazali ngiyacela ake nihlukane nokuthi ndedele ingane zithi ziyohlola, Nkosi yami, ziyozwa izinto, ngoba ingane into ezohlangana nayo kuzothwa inabantu abadala idla igobongo bese iyathwasa, sesikhathele igobongo. Okusemqoka lana, uma ingane zakho zinenkinga ekhaya, inkinga isemsamo walezo zingane. Ubani umsamo weingane? Wena mama, wena baba. Angiphinde, ingane nengane ayinalutho. Uma ingane inenkinga esikoleni, ingane kwenza ukuthi nokuthi inkinga isemsamo wengane. Umsamo wengane ubani? Wena mama noma wena baba. Indaba ila ikakhulukazi nabantu besifazane niyabaleka uthi wazi ukuthi unesimo semimoya kumbe sabantu abadala bese uyabaleka, bese leyo nto uyibukela phansi. Nithi nazi ninomyeni wakho kumbe baba ninomkakho kunezinto eningaziqedanga eningazenzanga bese nibalekela lezo zinto, ingane seyifika itshelwa okungekona. Engizama ukukusho la ngilwa nephuzu lokuthi uma uhamba uyozwa into zakho uyohlola, qikelela ukuthi lokho otshelwa kona how related it is entweni ezikushayayo. Ukhumbule futhi musu kujatshuliswa ukuthi urepeathelwa inkinga mawuyohlola, tshelwa umsuka weinkinga. Angiphinde musu kujatshuliswa ukuthi ugobela ungitshela wazongitshela nokuthi ngake ngaphuka mina, ngangagqika nemoto mina kwasho kwacima futhi akakusizi ngalutho, kubangelwe yini? Akakutshele umsuka wezinkinga zakho. Ngakho ke uma uhamba uyozwa into zakho, musu ungena uzohlola, musu ungena uthi hayi manjena bengicela ningibhekele umsamo
be specific kwa wena. This is the 21st century. La sebenzisa khona i-thinking ne-analyticism kanjalo futhi lokucabanga. Wothi ngicela amakhosi angibhekele nankinga enginayo. Bese ubheka ukuthi ke kulezi inkinga uyakutshela yini umsuka. Mayitshela umsuka, how related is that enkingeni zakho? Ngeke uthi uhluka ushiwe indoda yahamba yayothathwa enye intombi bese ngithi ngizobethela. Ngeke uthi ushawa yikhanda kubhlungu amagxalaba uxoshiwe emsebenzini ngithi ngizobethela. Asihlangani lezo zinto. Ngakho konke ngikusho kunina ukuthi gadani igama umsamo lisetshenziswa kabi. Gadani entshelwa kona ukuthi kuxhumene yini nokuhlukumezayo. Okwesithathu, gadani lento okuthiwa igobongo. Akakekho ongasadlile. Musu uvumela ingane yakhe idla igobongo. Ngozokungena isele kusasa. Okwesine, gada ukuthwasa. Sesikhatheli ingane ezincane ziyabhuzela emigwaqweni ko-West Street, ko-East Street, ko-Smith Street, ko-Commissioner Street namabhayi. Uthi leyo ngane wangafanele ithwase. Uma ugobela ethi wena kufanele uthwase uthi ngiyabonga ukuthi ungazise lokho, ngizolinda abadala bangitshele. Bese ngiphothula ngokuthi ke bantu benkosi, musani ukwesatshiswa. Muso ukudlala umelaphi athi mawungakwenzi nje ukuthi wena uzobona umhlola wena. Uzofa, uzogcina ngemoto, womtshela vela kulungela ngingqika ngife ngemoto ngoba impilo iphethwe wena impilo yami. Musa ukulandelela indlala nokulamba kaGobela. UGobela futhi mawukade uyohlola akangakulandeli ngocingo. Ukulandelela manje uyobuya nini uyoza nini? Uma futhi uthwasa sewubona udla uthwasa khona kuhambi kahle shiya. Gobela musu ukulandela ingane yabantu bese uyayithakathi uyayivala kumbe Gobela bese leyo ngane uyifisela okubi. I-choice yayo. Ngakho ke okusemqoka musu ukulandelwa ungakuvumeli lokho manje ohlola. It is your choice ukuthi uyabuyela yini lapho kosetshenzwe noma cha. Okwesibili musa ukuvuma ukusatshiswa. Ngoba usatshiswa nje indlala leyo. Ubobona isangoma noma uGobela okulandelayo noma ukusabisayo ukuthi indlala ulambile. Ungakwamukeli lokho. Ngakho ngizama namhlanje la kule session ukunithiphisa ukuthi ngiyanibona nikhathazekile niyaphuma niyangena yizini ekufanele niyigade eziyimamba lapha ngaphandle. Ngisemlambo omunye. Yabonga.